Siyabulisa umhlaba wonke, masibulise bangcwele emakhaya, sibulisa ngegama lenkosi Yesu. Igama ngibonga inkosi Mabuzwana. Kulesikhathi sonyaka sibuye nendumiso uzovuselela ibandla lenkosi ukuba kuyahlaleka enkosini. Ndihamba indodwa kabangcwele phakathi kwethu ndihamba nobaba wami ongizala enkosini, umfundisi wami ubaba uSimelana, kambi yedwa uhamba nomama uSimelane. Bakhona kusazoba mnandi sikunye apha. Ndihamba nomfowethu uAkho Mabuzwana, enye yendoda uThixo usikhethile sihlabelele, siyamsivangeli ngomhlabelelo. Sikunye ke neteam yethu la bangcwele. Ungashaya izandla wena lapha emakhaya ngegama lenkosi. Siyabulisa bangcwele, sizonikhonza. Ngeke nilibale ndihamba nomfazi wami ngamshiya kanjani, ukhona naye umama Mabuzwana. Sibulisa, asihambi sodwa, ibandla nalo lisibukele lapha. Bread of Life siyabulela kakhulu, liyesupportile saba lapha. Siyabonga ngegama lenkosi Yesu, amen. Sizonivuselela bangcwele, ivangeli liyaphila, uYesu uyasindisa. Siyabonga in the name of Jesus. Inkosi na inamandla, bazalwane inkosi na sizomemezela uJesu unamandla, inkosi inamandla, inamandla. Kuna Yesu wasindisayo, inkosi inamandla, inamandla, yena yedwa unamandla, awuthathu, yena yedwa unamandla. Hey, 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 hey.
Dala mama. Hansa. Oh, Igo. Sina. Inamanda. Oh Jesus. Jesu umsindi isiwa Gosha Menena Ungawe Asiko Isiko Yasifana nawe Yasifana nawe Jesu msindisi wami Jesu msindisi wa Oh, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ubenguna Pagate Sofela Uwe Ama Siti Baba wetu Oh Sitamba Wena wetwa Siti Baba kuze kumeguna Pagate Sofela Uwe Kuze kumeguna Pagate Kuze kumeguna Meguna Pagate Sofela Kuze kumeguna Pagate Kuze kumeguna Pagate
indawo yethu yokufela. Sisame ngenyawo singathi isikhathi. Asamkele ubaba wami. Samkele umfundisi ovuswe uNkulunkulu kulesi sikhathi. Sishaya izandla sesimamkela ozothulula inhliziyo kaJehova. Evangelist esimelane. Sishaya izandla uThixo usithandile. Thank you Jesus. Kuze kube kunaphakade-ke. Kunaphakade. Oh Jesu. Kuze kube kunaphakade. Kuze kube kunaphakade. Thina siyabonga uNkulunkulu. Sibongile uNkulunkulu wethu onamandla ukuphila. Wena wedwa uNkulunkulu onqobo somemezela ukuphila. Sisomemezela amandla, somemezela ukunqoba, somemezela ukuphila kwabantwana bakhe egameni likaJesu. We thank you Holy Spirit. Baphilisa uNkulunkulu emakhaya. Philisa abantwana bakho ngegama likaJesu. Ngifuna sizothandaza ukushara nakho kuncane. Bandla lenkosi lithi iBhayibheli kwakwaba nendoda agama layo lingukishwa ngoBenjamini lithi wayeqebe kakhulu wayenakho konke kodwa eqebile njalo lithi iBhayibheli walahlekelwa izimbongolo zakhe. uNkulunkulu walahlekelwa izinto ezigugu empilweni yakhe. Lithi iBhayibheli wathatha indodana yakhe wathi Saul hamba uyangifunela izimbongolo. Lithi iBhayibheli uPaul wathatha enye nceku hamba nayo bafuna imbongolo Jesu. Lithi iBhayibheli bahamba isigodi bahamba izizwe bafuna imbongolo. Lithi iBhayibheli bangayithola izimbongolo. Yizwa amazwi kaSaul ekhuluma athi nceku ilalela kungenzeka manje ubaba sekakhathazeke ngathi akasenendaba neimbongolo ezisilahlekele kodwa manje sekakhathazeke ngathi uthi kusona sibuyela semuva ithi lenceke hayi kunomuntu kaNkulunkulu khona kule ndawo uma sikasafika kuyo uyashena izindaba ezinkulu. Uthi uSawuli asiphethe lutho ithi ke lenceke kunokho sikuphethe asihambe siye kumboni. Lithi iBhayibheli basebephuthuma uJesu baya kulombono. Mabefika umlaleli ekhaya mabefika bahambe kulahleke izimbongolo. And then endleleni sebethi kungenzeka ukuthi ubaba kasakhathazekile ngeimbongolo kodwa ukhathazeke ngathi. Uma befika lapha kanti uNkulunkulu sekahambe phambili kulahleka izimbongolo kanti uNkulunkulu ufuna uSawuli ukuthi azomgcoba. Hayi ngizothini namhlanje kungenzeka kunezinto ezikulahlekele kanti uNkulunkulu ufuna wena. Zilahlekile lezo zinto azilahlekanga nje kodwa kungena kaNkulunkulu ufuna impilo yakho ufuna wena. Yingakho ulahlekelwe lezi zinto ezikulahlekele. Sengizothandaza ngifuna ukuthi ungawarisheki ngezinto ezikulahlekele. Kungenzeka sineveli ngendlela emangalisayo. Imbongolo ezelahlekela uKisha uma kubalwa ngalesi sikhathi kuthiwa ifana nento ekuthiwa uMercedes namhlanje. Yinto eneveli enkulu kakhulu. Uthi wayicebile uKisha nawe ungayibheka izinto ezikulahlekele empilweni yakho ezikulahlekele ekhaya lakho. Kumbe ngenze kulahlekelwa umsebenzi, kumbe ngenze kulahlekelwa umshado wakho, kumbe ngenze kulahlekelwa abantwana bakho. Kodwa ngizomemezela namhlanje kungenzeka kulahlekile lokho ingoba uNkulunkulu ufuna wena.
akasakhathazekile uNkulunkulu ethi sikulahlekele kodwa ukhathazeke ngempilo yakho Jesus. khathazeke ngobomi bakho khathazeke ngokuphila kwakho ukhathazeke ngakho athi omnye ohlabelelayo buya mntwana buya indawo isasekhona ikhona indawo yakho noma sikulahlekele nazo zinto ikhona indawo yakho sikhona isihlalo sakho sikhona isihlalo sakho noma sikulahlekele. Let me pray with you namhlanje egameni likaJesu. Ungakhathazeki ngiyazi ukhathazekile ziningi sikulahlekele kodwa ungakhathazeki inkosi ifuna wena inkosi idinga wena alithi iBhayibheli masebefikile kumboni umbone mayigoba uSaul lithi iBhayibheli wasesho umbone ukuthi lalela izinto noma imbongolo elahlekile baba wakho zitholakele. Oh Jesu kuzobuyiswa kuphindiwe. I don't care ukuthi uSathane uhlasele kangakanani. I don't care ukuthi ukuphuca kangakanani kodwa kuzobuya kuphindiwe. Siyathandaza baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha nangumbukele ekhaya ngiyathandaza phela impilo yakhe nasi simlahlekele zikhathaza impilo yakhe zanza uNkulunkulu wami wasuka kuwe kodwa namhlanje uletha umlayezo ukuthi izinto esimlahlekele awusakhathazekile ngazo kodwa ukhathazeke ngomuntu uNkulunkulu wami wakho. Siyabonga ukuthi bayabuyiswa siyabonga ukuthi bayatholakala siyabonga ukuthi bayatholakala ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu phakama siyathoba thina ngelihle igama likaJesu Kristu namandla. We thank you God. uNkulunkulu akusela lapha ekhaya uNkulunkulu abenawo uNkulunkulu akuthwale uNkulunkulu aqinise uNkulunkulu akuwelise nakulonyaka 2024 uye ku25 unamandla wena uyiqhawe namandla uNkulunkulu amusishaya izandla zethu kakhulu sofela kuwe thina baba wasabile kusho kusekube ngunaphakade ke kusekube ngunaphakade izofela kuyo Jesu izofela kuyo uNkulunkulu usonjalo usonja kusekube ngunaphakade kusekube kube khona kube kunaphakade kube kunaphakade kube kunaphakade kube kunaphakade sofela kuwe. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you God.